Bafowethu ngiyanibingelela kuphinda kuphi la kufunya khona lo mbuso njengamanje. Ngiyathanda-ke uma ngosuku lakho lokuqala ukuthi upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike. Namhlanje sizokhuluma ngabahleli bemicimbi balaphana eThekwini kakhulu. Imicimbi emikhulu yamaskandi ibaseThekwini. Mncane kakhulu ebangala eGoli. Ngicabanga ukuthi izigzag angisazi namuphi kahle kahle izigzag nje le ekade seSprings. Alright ngani zakwethu. Ukhaza uphumela obala ngabaculi abangakhokhelwe noma ke uphumela obala ngaye ukuthi akaneme enhlobo ngezinto ezenziwa abahleli bemicimbi ekugcineni kwakho konke ebese kufuneka kube ngazi ukuthi baneme noma kube ngazi ukuthi ba right. Kodwa iqiniso libe laziyo ukuthi abakhokhelwa imicimbi mhlawumbe izibhangqane bemithathu noma ibemibili bengakhokhelwe kodwa kulokhu kuthiwa ayiqhawe liqashiwe iqhawe liqashiwe. Gcina kuvela ukuthi asikho isidingo sokuthi ujabulela ukuvela kwipost mangabe ukuthi wazi kahle ukuthi vele ekugcineni konke awukho happy. Ekugcineni kwakho konke abaculi banemndeni ekufanele bephoste isinkwa kuyona noma kufanele bephoste lo 2 rand kuyona imndeni ebese kubuke ngazo ukuthi mhlambe badla imali nononkloyi noma khona into abayenzayo ngemali okungasiyona le kufanele ngabe bayayenza empilweni. Wonke umuntu unama guidance empilweni yakhe okungenzeka kube abazali bakho noma kube abantu abadala basemndenini abasuke bebheka ukuthi mhlambe ngenilanga yokwenza into right ekhaya. Mangabe wena sekuwukuthi mhlambe imali usuyidla namantombazane koThekwini noma koGoli kuyawenza yini umqondo lokho ngokuphelele kuwena ukuthi uzolokhu uchaza ekhaya ukuthi hayi nakulokho asiholanga ubani ozogcina ukukholwa lokho. Alright, usekhaya awazi lutho ngendaba yokukhokhelwa kwabaculi kodwa umfana wakini noma ingane yakho noma ubhuti wakho uyacula noma usisi wakho uyacula kodwa uhlale khala ngemali ukuthi akanayo, uhlale khala ngezinto ashoda ngazo, uhlale eshoda ngemali yokuthi aphosele izingane mhlawumbe baningi abaculi banezingane Nkosi yamangazi thathwa imbiza yabona nje uma bengangisiza ngembiza yezingane ayikho into engifuna njengembiza yezingane banazo ke izingane shema kubantu abahlukahlukene. One ukuba nengane umuntu osuke ezitshela ukuthi unotho ebese ethola ukuthi awunalo uyayibhekana nenkinga yokuthi njengamanje umuntu udemand izinto ezithile uyabo. Alright mhlawumbe ukwazi ukuhlanganisa lo 500 nowadays u500 akusewena imali ongayisendela umuntu ekhaya osuke mhlawumbe ulindele ukuthi uzophilisa ingane omunye uzothi likhona iqolo akuyona into esingathi mhlawumbe ungathi umfana leyo uphelele uzukuveza ukuthi hayi likhona iqolo ufanele beyiphilise ngeqolo. Alright ngilana ke bafethu ungazi mphuma kakhulu esihlokweni. Abaculi banezingane banemndeni banemiza abanye ekufuneka beyisupport ngokweqiniso ekufuneka bephosa inyanga nenyanga. So okay umculi nje ake ngithi umculi kusuke sekubatshaza makuthiwa uqashwa ngo30,000 uyabo kusuke sekubatshaza kuthiwa hayi uyabiza kodwa bese kubheka iprofile yakhe ebese kutholakala ukuthi alright uyadingeka yena emcimbini angekwazi umcimbi ukuthi uqhubeke engekho yabo kubhekwe lezo zinto lezo ukuthi utrend kangakanani. Alright abaculi bagcina bemcimbini ngokunderstand ukuthi okay umcimbi okabani and uthena imali ayikangeni imali izokhahlela mhlawumbe after umcimbi noma izokhahlela ngosuku lomcimbi beyeke emcimbini. Wabafethu abahleli imicimbi ikakhulukazi lemicimbi emikhulu nicabanga yini ukuthi abaculi badlula emotweni noma abahamba emgwaqweni eneyingozi ezingakanani? Kungakuphatha kanjani ukuthi umculi kade eze emcimbini wakho wazi kahle kamhlophe uthi awumkhokhelanga ukuze afike lapha emcimbini ebese ethi emebuyela emumva lemali nemoto noma esaya emcimbini wakhe lemali nemoto uyokuveza yini ukuthi ubungamkhokhela? Kungani kanti bafethu kungabi neprofile ethi nenze njengoba nenza kulamaciko lawa asekhulile ngoba amaciko asekhulile angeke aza complain ngaleyo nto yabona ngomthandeni nokhuzana angeke baze becomplain ngokuthi abakhokheliwe ngesizathu esisodwa before bakuphushela umcimbi ninalento ethi bathi faka ideposit uyifaka ideposit i-remaining balance ngosuku lomcimbi athi ndoda sengikhona emcimbini ngicela i-remaining balance yami ebese ngiyaperform uyabo lokho niyakwenza akusiwona manga lawo iqiniso siyakwazi kodwa lokho ukuthi nikwenze kumavukana
nikwenza ngasiphi isizathu? Alright, omunye uzothi ukhaza kade ethuleleni sonke lesi sikhathi noSigwebo kade ethuleleni sonke lesi sikhathi njengoba bezobecela isiqiniseko nomhla ka1 ukuthi bebalwele lempi noma bebhekana nalempi ababhekene nayo ukuze mhlambe bekwazi ukuthi begcine besizakala abaculi abathile. Njengamanje bafethu ngizokwenza umzekelo ngoSigwebo ngoba uke waphumela obala. Ngiphinde ngenze umzekelo ngokhaza ngoba uphumelile obala. Nabanye abaculi abacashile ekulokhu kuthiwa ayithula qha ibrand yakho noma ngeke ubizwe emcimbini othile. Uyabona ngalesi sikhathi kuthiwa thula, ingalesi sikhathi uzokuxhaphazeka kakhulu. Alright, thula ke. Kodwa iba nento ethi mina before ngize emcimbini ngicela ukukhokhelwa ibalance noma ngicela ukukhokhela ideposit ka 50%. Bekukhokhela 50% of which 50% as an artist kufanele ukhave transport, ukhave ukudla, ukhave ihotela mangabe ihotela, ukhave yonke into yakho. Mase kulo 50% omunye kube yiprofit yakho. Ngokwami ngendlela mina engazi ngayo noma ngendlela efuneka ngibheke ngayo mangabe ngibhekizile. Bese kungani ke uSigwebo mhlambe nokhaza begcina bephumela obala ukuthi hayi boy madoda khulumani nathula nje ngoba phela siyazi ukuthi wena nawe awuholile. Ukhaza bafethu ngicabanga ukuthi unomndeni. Uyabona yithi into ebuhlungu njengokuthi ungawuphosi u2 emndenini makuphela inyanga egcina konke bese uyachaza ebese mhlambe kuno 30,000 noma kuno 40 noma kuno 50 owulindile kumhlelo omcimbi. Kanje ulinde wona ulokhu ethi hayi ndoda into ethile. For iprofile bafethu angeke uzobheka uZulu bekhala ngalezi zinto, angeke uzwe abaculi bamanye amadranja bekhala ngalezo zinto because abangeni estage imali yabo ingaphelele, abangeni estage imali yabo ingaphelele. Ukhokha ideposit ukuze akwazi ukuthi aposte kuma social media wakhe afana no Facebook no Instagram, ebese ukhokha remaining balance before angene stage. Uyenza immediately effect ngaleso sikhathi. Ukhokha remaining balance ebese uyakwazi angene stage. Nakhona umkhokhela mangabe usumbona leyo remaining balance. Ingakho nokuthola kuthiwa usibanibani besisemkhokhelile imali ethile wangeze emcimbini. Wena ufisini ukuthi kwenzeka kanjalo kuwena. Kubuhlungu bafethu ukuthi ungathi unezingane ungayiphoseli ngisho R2 ungayiphoseli ngisho R5 kodwa kuthiwa uyasebenza kuthiwa udumile wena. One thing enye abantu abangayinotice noma into enokwenzeka einkundleni, abantu bayitshela ukuthi ama-artist uma ngabe udumile uba nemali, ofuthi leyo nto leyo angeke izishintshe kubantu soon. Kodwa wena njenge-artist kufanele ulwe nayo ukuze kuzobonakala ukuthi okay lento abayicabangayo abantu cishe kuyiyona. Kufanele kubonakale kushintshe ekhaya kini ngoba wena ubonakala uyicelebrate. Abantu ba-expect izinto ezinhle ngawe. Angeke uze ukwazi ukuthi uhlale ehostela njengathi mokuwukuthi umculi ngoba abantu bazokubuka ebese bayakunyanza. Bakhona abanye abahlalela ehostela Nkosi yami, angisho ukuthi ba wrong, ba right 100% ngoba lawo baphila reality. Bese mhlambe sometimes kuyapho ukuthi kufanele uyohlala eflatini noma emqashweni. Uzorenta ngani makuwukuthi uyiphilisa ngomculo ngoba enye into futhi abaculi enokubehlela banokuba bethi bama celebrate bese bengakwazi ukuthi beyofese eindaweni ngesimo esisodwa sokuyitshela noma sokuthi abantu bazi ukuthi umculo akufanele yena esebenze noma akufanele ondla umndeni wakhe. Kumaskandi ama-event mancane kakhulu akhokhela abaculi. Ama-event amaningi ayaba-understandisa abaculi, isikakhulukazi amancane kube yilawa amakhulu abasuke bencengele ukuthi bedlale kona, kube yilawa amancane mhlawumbe okusuke kuyileyo festival evela kanye enyakeni iphinde ingabe isabuya futhi, phinde kube enye evela kanye enyakeni iphinde ingabe isabuya futhi, yabo into ezifana nalezo. Kodwa abaculi bafethu babhekene nomzimba. Njengamanje into eyenza ukuthi lo mfana lo ukhaza noSigwebo bekhulume kanje, ireality isikhika in sekushaya isikhathi sokuthi bayabona ukuthi badumile kodwa abenze lutho noma bashintshe lutho ngeimpilo zabo. On that time abantu ba-expect ukuthi beshintshe something ngeimpilo zabo. Isona sizathu mina ngisibonayo njengoba sebefuna ukuthi kungavulwa ngisho ikomiti kosiqiniseko noma kube womhla ka1 noma kusike bayifeaturishile bashilo bathi insizwa yemeya badecide ukuthi cha bathatha isinqumo sokuthi abasukume noma ababheke labacule kuyibona abahlukumezekayo bengakhokhelwe emcimbini.
ikhona leyo nto bafethu iyenzeka, and uku-understandiswa kwabaculi into endala. Khona abaze bashona bengakhulumile, kukhona namanje abadala abangakhulumile. That is a part of business. Kodwa abaculi abazama ukuthi bebe professional. Uyabona, for the fact ukuthi ngikwazile ukuthi ngikufonele ekhaya, ngikwazile ukuthi ngikufonele Square, ngakubuza impilo, ngacela ukuthi mhlambe ungangithatha malini for umcimbi. Because ngiyayibona ivalue yakho. Awungitshele kulabo baculi aba-100 noma aba-200 kungani ngifonele wena. It's because ngiyayibona ivalue yakho. So charger ungasabi, or charger into reasonable ukuthi okay, njengoba ucharger u50,000, kulo 50,000 you are worth yini. Alright, mhlambe ke njengosigwebo ngoba mhlambe unokususa ibhasi empangeni, isikakhulukazi kusuka kiyo eThekwini, asusa ibhasi empangeni eligcwele amagidangoma, abantu asebenza nawo naye istrategy sakhe ashaya ngasa abantu. Kuyawenza yini umqondo ukuthi usigwebo engaqasha ibhasi ngo10,000 noma ngo12,000 ebese usigwebo echarge u20,000? Abafana laba bagidayo bazotholana, ebese mhlambe i-road manager izotholana, ebese i-manager as in manager izotholana, yena uzotholana. Uyabo, usigwebo futhi ngisho ngawetha 90,000 angeke uzumphikise ngoba uzokutshela ukuthi alright mina ngifika ngebhasi, ibhasi lilayisha 60, abafana kufuneka ngibanikeze ama500 awu60, lawo ma500 enza 30,000, ebese kuba ukuthi ibhasi ngiliqasha ngo15,000 sekuwu45,000, ebese ukuthi i-road manager yami ngiqasha ngo5,000 sekuwu50,000 low already. Yes. Ebese kutshela ukuthi manager yami normally ngiholela 10,000 noma ngiholela 5,000 sekuwu55,000. Ebese idingo zomcimbi abafana bamabedla uwetha 5,000 sekuwu60,000 lawo, 60 or 65 lapho. Ebese kusala malini? Kusala u35,000. Siyasebenza bafethu balungwini. Ngizokwenza umzekelo nje ngixolisa unkandla. Ngizokwenza umzekelo la kwi-industry ye-security. As in security uthola ukuthi umlungu wakho ngawe mangabe yomaketha ufike ethi wena uwetha 18,000. Yes. Unarmed guard, igadi nje elingaphathi isibhamu uwetha 18,000. Ebese wena lapho kuthiwa uzobalelwa ngokwama-shift. Ama-shift akho uthola ukuthi ama-shift akho awetha 6,000. Uzoholela 6,000. Kulo 6,000 wakho uphinde kudeductwe mhlambe ilento le kudeductwe imali ye-UIF, zonke lezi imali ezideductwayo. Mhlambe imali yakho igcina yenza 5,500 or ake sithi bu7,000 igcina yenza 6,500. Yes. Okay. Umlungu wakho ubenefithe kakhulu kunawe, so wena ukwazi ukuthi ungabenefitha kakhulu kunomlungu wakho. Kanjalo ke nakumaskandi akwazi ukuthi usigwebo engathi eqasha abantu ebese bona bebenefitha kakhulu ukunaye. Uyabo, so bafethu ngiyafisa futhi lento le kuzofanele mhlambe mangithola isikhathi siye kusiqiniseko sikhulume naye. Ngiyafisa ukuthi silwe lempi izifike ekugcineni. Yikho ukuthi akuzona zonke izinto ekufanele sizazi ngabaculi, kodwa ngiyafisa ukuthi abaculi ama bevula ikomiti bengangishiye ngaphandle ukuze kuzoba nama terms and conditions esizokwazi ukuthi avikela abaculi noma akwazile ukuthi abaculi bekhululeke ngawo. So kwenzeka kwalokho kuyokwenza ukuthi umculi nomculi abe nogqozi ngokuya kulowo mcimbi noma abe nogqozi ngo-performance ayobe yenze kulowo mcimbi. Uyabo, because abaculi bafethu bahamba namagidangoma, kodwa abaculi bashibhe okudlula laba bantu abangahambi namagidangoma. Ngikwenzela example nje, hayi ngoBig Zulu, ngikwenzela example mhlambe ngoTira. UTira nje yedwa bafethu unokuyihambela nje mhlambe neteam yakhe bo5, kodwa le team ayidance. Uyabo, i-team mhlambe asithi road manager ebese kuba i-manager se-stage ekwazi egayide yonke into,
ebese kuba ukuthi mhlambe umuntu ozodijeya ingoma behind ngalesikhathi ene-performer laphaya, ebese kuzoba mhlambe umuntu ozomshutha, uyabo? Labo bantu babheke ku-4 to 5 behlangene. So uTiro uzokutshela ukuthi yena uma ngabe ezela eGoli uyalikhetha ihhotela, uguglishile mhlawumbe akhethe i-5 star hotel ekuyiyona ayifunayo, iseceleni leyo. Ebese kutshela ukuthi uphuzani, iseceleni leyo. Ebese kutshela ukuthi uzohayirisha motoni, iseceleni leyo mali. Kufanele kube wena okhokhela lezo zinto. Ebese kutshela imali azoperforma ngayo, uyabo? Kodwa lezo zinto ziyakwazi ukuthi igcine zenzeka noma bayakwazi ukuthi begcine bekhokheleka. Ubona-ke bengafakwa-ke kule micimbi le yamaskandi. Izathu ey'fana nalezo ukuthi abaxhaphazeki, yes. Ebese-ke kufika wena mculi unamakhetha angoma awu-5. Okay, road manager-ke sithi kuwena ixubene ne-manager le ephithizelayo, egijimayo, ephithizela lapha ku-stage manager. Hayi, ciko lami phela imali elingene manje lizongena ngasikhathini, lokhu sifike ngo-3 njengamanje u-7 asiphefomile, kufanele siphefome, kufanele sibuyele emumva, uyabo? Into edawuthi igcine exatshwana iyona leyo yokuthi nina anikwazi ukuthi nibe prepared noma nibhekane nezinto ekufanele nibhekane nazo. Alright, ngani zakwethu, mhlawumbe ngingaze ngiqaqa amagula, ngicabanga ukuthi nobani uyi-understandile ngale ndlela engiyibeka ngayo. Ngiyafisa futhi ukuthi abaculi makuvula ikomiti mhlawumbe besi-include nathi kuleso sifike nama-advice ebese bayawathatha bewa-manifest. Bawa-manifesta kusho ukuthi angazi noma ngisho kahle yini, bewasebenzise. Uma ngabe sebewasebenzisile bebone ukuthi ayabasebenzela yini, or mhlawumbe ukuthi bayabona ukuthi mhlawumbe uyabona ukuthi okay njengamanje impucuze sixhaphazeka u-3 okwesi-4, ungayi, asikho isidingo sokuthi uye because uwena oluzayo. In that point kufanele ngabe uwena ogeyinayo, uwena oluzayo, oluza kakhulu futhi impucuzeko igeyina more ngawe ngokuthi nizobe ukhona, kodwa wena futhi uyaluza at the same time. Alright bafethu, ngiyacela nje abaculi beyithembe, ngiyacela abaculi beqine idolo, ngiyacela abaculi bezazi ukuthi bayini. Wathi umthandeni sekushoda okuncane ukuthi ngikwenze kulo mculo, abaculi bengakhoviki, bengabi amakhotha angqoko, hhayi amakhotha angqoko. Cha ukuthi wayikhuluma zona into ey'fana nalezi ukuthi abaculi kufanele kushaye isikhathi bevuleka amehlo, bekwazi ukuthi bebone okuyikhona, bekwazi ukuthi bebone okungayisikhona. Mina nawe asihlangana laphana kwi-comment section. Uma uthi inkulumo mhlawumbe ngiyikhulumile ukwazile ukuthi uyizwe ngendlela ekuyiyona, ungakwazi ukuthi unezele uvo lakho. Uma uthi futhi khona la uyiphikisa khona, uyiphikise bafethu, angalile. Kodwa-ke yona advice leyo yabaculi ekuyibona bakhala ngokukhokheleka. Bese ngiyaku-advise-ke wena umculo sasesekhaya bafethu, kwi-industry akukho lula, kufanele usebenze noma ususebenzile mhlawumbe amandla akho agcine edleka, ungabonakali ukuthi wenzeni noma kungabonakali ukuthi wenzeni ngesizathu sokulunga kakhulu. So it's better uma ukuthi wena uze ngomculo, uze ngemali emculweni, uqale mfethu uhambe uyofunda, usebenze noma uthole ufundele leyo short course oyifundelayo, usebenze noma uhambe uyofesa, usebenze bese umculo uwenza as an hobby, ngoba uma ungalambela kuwona uzoba nenkinga. Ngiyanicela abaculi abasafisa ukucula nabasebancane kakhulu, kube ukuthi bafethu ungakadumi, ngoba mhlawumbe lento le kufanele sisho ukuthi uzugcina ucindezeleka nje ingoba ngathi usuvelile kubantu. Ungakadumi ilwa, funa nje umsebenzi ozokuholela inyanga nenyanga, ngoba egcina konke i-reality yakika in njenganabo okhaza bayabona njengamanje ukuthi yes ukuduma kusangisebenzeli, sengidumile but imali anginayo le kufanele ngabe nginayo. Akusizi ukuduma imali le kufanele ngabe unayo noma osuyenzile wena ngokusebenza kwakho, ungayiboni noma ungazi ukuthi uyenzeni. Ngcono ukuthi imali mhlawumbe uyidla namantombazane noma mhlawumbe uyisebenzisa rafu ngale ndlela oyisebenzisa rafu ngayo. So bafethu, inkinga lezi ey'bhekene nabaculi, bakhona abaculi abasebenzayo ebese umculo bewuthatha njenge-hobby, ungakuthathi kancane lokho. Ebese futhi ngifuna ukwenzela i-example, bakhona abaculi aba-investile ey'ntweni ebese umculo bewenza njenge-hobby. Kakhulu nje wagcina nokubona ungiga eperforma, ukumuza ungiga complain ukuthi akaqashwa, ucevuzile ukumuza complain ukuthi akaqashwa, wagcina nokumbona perform abacomplain ngalezo zinto. It's because basebenzile behind ukuthi bakwazi ukuthi bayiphilisa noma banakekele imindeni yabo. Isizathu esigcina sidala ukuthi abaculi becomplain ukuthi abaqashwa beze befuna ukuthi okungcono
beqashwe bedatshukelwe bebuza umcine ukuthi kahle kahle sabangani wemkhaya ingoba basuke belambile kade bagcina ukuvela kubantu bayakulambela ukuvela kubantu kanti uma ngabe unemali awunandaba nokuvela kubantu into usuyenza njenge-hobby. Ngiyabonga ithuba mina nawe hlangana kwi-comment section ngakhohlwa ukusubscribe ushare wenze sure ukuthi uyakhomenta uyalike mina nawe hlangana kwi-comment section ngiyabonga ithuba.